Hey sanibona uLinda Mfekayi. Cha namhlanje ke sise Mpangeni eMzingazi. Awuthi ngisho kahle. eRichards Bay eMzingazi eMkhayideni ku ward 14. Yeah. Sihamba ngalolo daba ke olwaqala ngo100 pairs of school shoes lwanyuka kwa200 pairs. Namhlanje sesithi 1 million pairs of school shoes. Umkodo ongagcwali siyafaka nje. Sila ekhaya ke, la ekhaya besize ngoba silethe izicathulo. Kunabafundi bethu la ekhaya sinabafundi abawu6 la ekhaya. Yes, sinabafundi abawu6. Yeah. Nabo. Besilethe lezi izicathulo la ekhaya nama uniform njengoba nazi ukuthi uhlelo lwethu luthi kushintsho sukusalile ngeke sifike singene ekhaya siphume sihambe singasashiyanga noma impuphu noma irice siphathile kokuncane ke kodwa lokho akubalekile kakhulu okubalekile ukuthi besilethe lezi zinto nama uniform but kuma uniform ngicela ukucacisa sithe uma sifika la kuthengwa khona ama uniform kule ndawo kwatholakala ukuthi ngenxa yebhizi ka back to school abaphelele lama uniform no size balezi izikole zabantwana bala ekhaya baba umsoli sizoxabana ngithi abantwana zalezi izingane zala ekhaya so ke kwase kuba ukuthi sayikhokhela nazi iliphu zakhona lezi iliphu lesi se-uniform sithi 1458 rand eseyamasokisi 152 rand okunye okubalekile ukuthi ngikucacise kunomfowethu owekhampani yabangcwabi ubaba uSibisi wase-Vryheid uthe ucela ukuthi ayikhokhele yena iuniform so okwethu izicathulo but iuniform lezi iliphu zo2 zikhokhelwe uyena ese-Vryheid wathi cha nje ucela ukuthi afake kwi-campaign ngokuthi yena akhokhele iuniform so ilokho webafowethu sizela ekhaya ekhaya likama ikhaya ke sifikile isekhaya lifudumele kunabantwana kodwa thina ke siyakhala ngokwendawo abahleli kuyo amanzi nesimo nje sikhona kodwa ngokwethu lokho sizobuye sixoxe okubalekile ukureport ukuthi sila ngijabulile ke namhlanje ngoba sithe uma ngabe siza ngapha sathola umama wesizwe bafowethu umama wesizwe niyamazi ke ku TikTok eyishubisa bakithi namhlanje ngiphinde ngathola nanokuthi umakoti wangakithi lo hayi uthe mangabe sifanele sihlangane ngoba nabo baneyinhlelo kubalekile lokho umama wesizwe no mamshololo angimazi secasheleni baneyinhlelo abefundisi laba baneyinhlelo zentsha abantu besifazane ababagrumayo banama camp abawenzayo la behlanganisa khona intsha baxoxe nayo ngezinto ezithinta impilo so kuthe masixhumana ukuthi kufanele sikhulume ngathi mina ngoba vele ngiza ngapha ayikho inkinga sizokhuluma engikuthandile nokungihlaba umthwele thema sengimtshela ngithi hayi sengiya lapha na ke eMzingazi ngizobuya ngidlule wathi cha sicela ukuphekezela sihamba sonke sifike la ekhaya ke sesihamba sonke sizovakasha la ekhaya besivakashile sesiyahamba manje nangu umama wesizwe umama wesizwe ngiyamsaba uyayishubisa lapha na ku TikTok ayayishubisa akadlali nami ngisindela nje ukuthi ngoba umakoti womfowethu omncane kabi futhi ngiyamuzwa nje seshe ethi hawu ubukhanya noma uthi wayifunda noma akafundanga nami wayele emuva kahle futhi kwena ingane kimi siyabonga kakhulu ke bekuyilokho besikuzelela ekhaya mama wesizwe mhlambe engakusho bhutami but uyayazi ukuthi besilokhu sixhumana nje inhle kakhulu umsebenzi owenzayo ninobaba umsweli sibonela kunina njengoba sisho ukuthi umsebenzi wethu uyalinka njengoba nathi sinza okwamantombazanyana sengifike ngabona nje sawu nanka amanye amantombazana ami khona lana adinga ukugrunywa ukuze angaweli eyindaweni njengokuthi ingane ilahlekelwa yithemba ingaka izithola iboyfriend baba umsweli iqome ilala ibe nengane akukho emqondweni yakhe ayikuyenanga yini na usize ecabanga ukuthi lingaphela ngalokho so njengoba nathi sihamba kulowo mkhakha ukuthi no uma uletha ithemba njengaleli nathi silethe lokuthi ayitholi ingane izinsiza ukuthi mayingena einsukwini zazo zinakekelele ziningi into ezenza baba umsweli engakusho baba uMfekayi no baba umsweli siyabonga kakhulu enikwenzayo sisonke ushilo bhutami wathi you are willing to help us abantu bebonda sizona igebengu masifike sicela iminikelo siwe ngekhonto sifuna ukwenza amakhayethi noma okwethu no ingoba ngempela sinomthwalo wokusiza abantu hayi ngoba thina sifuna ukuphendula lethu impilo ngiyabonga kakhulu ngiyathemba ukuthi hayi la ekhaya bajabulile ngibone nomama ujabule wazi wakhala nabantwana akuqolwana la yabona uba uMfekayi nje ngaqola bani nakho sikhona nathi singofakazi sibonile enza izinto uzoqola ba singaqola bani so nje siyabonga kakhulu South Africa enhle nina ningaphunga nomageba niyalwazi udaba siyabonga kakhulu umbuzo omkhulu ke uthi size sifike la ekhaya sibone kanjani sihleli kude kangaka
impendulo ithi nangu sisi lo sisi bafowethu waseshowe le eshowe kodwa usuke eshowe unestory sakhe ekufanele asixoxe ngelinye ilanga sokuthi wabona laba bantwana naye esemsebenzini wakhe wabona abantwana bakuleli ikhaya wathi mayibuka wabona ukuthi no la kuyadinga ukuthi ngilandelele ngigcine ngibazi walandela waze wafika la ekhaya ukufika kwakhe la ekhaya usesilande sonke sekufika oLinda Mfekayi sekufika omama wesizwe kufika ofundisa umshololo so ilokho bafowethu usisi siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu umsebenzi wakho omkhulu kangaka siyabonga cha kujabule mina serious ngoba ngizamile iningi ngizama and abantu mawuthi uyafaka lapha abantu nje basho izinto eziningi yabo ezinye egcine zikuthena amandla ukuthi inkosi yami bazothi ngiyabaqola nani yabo no kancane kuya restoreka ubuntu abantu njengoba umsweli sebeyikhombile indlela siyalandela sonke kancane buyabuya ubuntu angibasoli futhi i-social media i-toxic basikenywe kakhulu abantu ku-social media so awubasola abantu kuba nakho ukusaba kodwa-ke nakho sikhona nazi izinto ziyobadesho umama wesizwe siyazama okungangamandla ethu siyabonga kakhulu bantu baka-TikTok bantu baka-Facebook siyabonga amandla enu lawa asithathe asibeka la siyabonga kakhulu kinina nonke thank you